Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa masesixolo. Ngiyaxolisa manje. Ungalaphi imoto. Masesixolo. Ngiyaxolisa ukuvele ngitheleke nje la kwakho. Ngiyabona ukuthi awungifuni futhi awuzenzisi. Mamxolo ukuba khona kwami la kwakho angizikhethelanga. UbabuXolo ngisindisile mina ukuba kuya ngokwami ngabe sengiyilalele kobandayo. Ngabe sengiyiphumulele. Hey wena ntombazane. Uyitshela ukuthi angiyiboni lento enzeka phakathi kwakho nobaba. Lo hide and seek wena ebeniwenza le mnyango. Wena usukhetha ukuthi nizowenza la ekhaya. Lalela la ntombazane. Uma wazi ukukulungela, uzongisiza ngento eyodwa. Ungithathele isikhwanyana sakho lapha e-dining room. Ungishayele isishwaphana sakho, ungiphumele emzini wami. Angikufuni ukubona la kwami. Mamcula angazi ukuthi u-hide and seek okhuluma ngawo uthathaphi. Mina nobaba uXulu akukho lutho olwenzakalayo phakathi kwethu. Bengiqala kwakumbona namhlanje asazani. Angizalwanga izolo, uyangizwa ukuthi My wife, Yebo baba. senesikhashana uze la ekhishini. Konke kusahamba kahle nje. Hayi kusahamba kahle baba, sazama ukwazana kangcono nje noNobuhle. Kusahamba kahle. Kusahamba kahle. Ayikho inkinga baba, ngizokulethela ukudla kwakho e-sitting room ngiyeza khona manje. Okay. Sizama ukulungisa indaba zokudla lana.